Yewe ingane zawethu impela sibona lapha kwi-insizwa yakwaNongoma uphakela umthakathi. Njengoba ke sedlulisa umyalezo ophuthumayo kuKhuzani ke umfoka Mpongose. Lapha ke ingane zawethu bemtshela ukuthi cha, yabona ke mfoka Khuba mangaba ke ungashiya phansi ke umcineka uphinde ke ushiye phansi ke ubaba uNcamalala. Zonke ke izinto ke zakho zingathanda ukuthi ke zihambe kahle kakhulu. Nanokuthi ke mangaba ke soba uyekele ubese ubuyela ke emuva ke enkandla udonsi ke yena umuntu yenziwa okuyinsizwa ke wayisebenzisana naye ke uKhuzani ke yayimdlalela sona ke isiginqi. Uthi yabona ke noba ke kukhona ukukwebhana ke phakathi kwenobabeni, kodwa ke lokho ke kumele ke nikubeke ecaleni futhi ngoba ke engaba ke anikulungisile, kodwa nje niqhubeke ke umsebenzi. Bafowethu impela usho njalo phana ke uphakela umthakathi ke edlulisa yona ke message uKhuzani ke umfoka Mpongose. Kodwa thina ke bafowethu simbuso sithi MTV sithi nje ake sinishela ke wona lo msindo wakhe nani ke nizwele. Eyokuqala lethi engithi buyele enkandla ngithe izintathu. Buyele enkandla uzoba right. Uright unephimbo akekho umuntu onephimbo likaKhuzani, akekho. Ngoba uKhuzani. So angikhathalisi umuntu ke la. Akekho ngimqhathanisa nomunye. Akekho kodwa onephimbo likaKhuzani. Okwesibili Khuzani kuzofanele ukuthi uzame ukulungisa ubudlelwane bakho nomuntu yenziwa. Hambani niyohlala phansi nomuntu yenziwa, nikhulume a business relationship. Ningaxolelani. Konke nakukhuluma nixabana nithukana nibhinqana nenzani ningaxolelani. Hambani niyohlala phansi nikhulume business deal. Okugcina mfowethu, bizo lami ngenhlonipho nothando labafowethu. Hlukana nomcineka, hlukana noZuma. Hlukana nabo ngokomsebenzi wakho wokuba umaskandi. Uhlangane nabo kokunye okungawuthinta umaskandi. uZuma angimazi uZuma. Kodwa umcineka ngiyamazi. Umcineka indoda ekahle nje kimi, engakazi ngiphoxa ngalutho, engenalutho. Kodwa inkinga umcineka sometimes uposta izinto ezikwenza wenyanywe ngabantu.